Angenibingelele nginamukele bathandi nabalandeli ke bawo ke le channel ngaphandle ukuba lapha ke sikhulume cela ucindezele nje ke lapha ke u-subscribe button lapha ezansi ne channel impela nje ke lapha ke nayo ke le video ke yakho uzokwazi ukuthi ke nakusasa makwenzeka mhlambe sikufakela ke enye nje ke lapha ke yama video ukwazi ukuthi ke uwazi ukuthola ke ini na i-notification ekutshela ukuthi ke ikhona ke i-video ke efakiwe. Igama lami ke mina ngingusOthondoso umsunguli ke wayo ke le channel oyibukele njengamanje. Isihlahla samabhinca i-channel ke nokho okuyikhona ke lapho ke sikhumbuza ke khona ke abakwethu nje ke lapha ke bakithi ngani na ngomculo ke wakithi abawaziyo nabangasawazi ukuthi ke wake wabakhona. Siphinde ke futhi ke sibafakele ke nani na nama video ke imicimbi yakithi yesintu nje ke lapha ke bakithi ke eyake yenzeka ke noma ke ebikade ke yenzeka. Kanti ke futhi siphinde nje ke lapha ke senze na sikukhumbuze ke nangosikompilo lwakithi njengoba umuntu nje ke lapha ke wana umuntu ke omnyama ukwazi ukuthi ke wazi ukuthi ke usikompilo lwakho njengomuntu omnyama luyayeke luthini. Namhlanje ke bengifuna ke bantu bakithi ke sibheke nje ke lapha ke na inhlawulo. Kunalento ke ebizwa ke ngenhlawulo, abanye ke bayibiza ngemvimba nje ke lapha ke inyama ke yenhlawulo mangabe ke mhlawumbe uthola ukuthi ke kuhlawulwa ke umntwana indoda ke mhlawumbe noma ke insizwa ke ikhiphile ke inhlawulo ihamba ke yawuhlawula ke umntwana. Ngifuna ke sibheke ukuthi ke sekunezinto noma sekunemikhuba abantu asebenzayo kwesinye isikhathi ke bakithi uma ngabe ke sikhuluma ngezinto ke ezenzakala ezusikompilo labantu abamnyama kuzokwenzeka ukuthi ke mhlawumbe kuba khona la khona siphambuka khona ngoba phela ezinye izinto zenziwa ngokosiko ke lwesigodi noma ngokwezinto ke ngokwendlela nje ke lapha ke bakithi ke izigodi. Kodwa ke kunye kwakho futhi kunomhlahlandlela ukuthi cha thina njengabantu abamnyama lokho akujiki kuhamba kanje. Yabona uma ngabe sikhuluma indaba yanina yeNhlawulo uma ngabe kuthiwa ke mhlawumbe kuhlawuluke intombazane ekhaya. Sikhuluma ngento lapha ethinta umuntu omnyama wonke ngoba leyo nyama leyo ibizwa ngenyama okuthiwa inyama yamanyala. Inyama yamanyala nje ngokomthetho leyo nyama leyo ayingeni ekhaya kulowo muzi lowo okusuke kuzohlawulwa kuwo. Angiphinde futhi igama laleyo nyama leyo ibizwa ngenyama yamanyala. Leyo nyama leyo ayingeni kulowo muzi okusuke kuzohlawulwa kuwo. Leyo nyama leyo ayibekwa ezingqokweni ngoba ugqoko luzogcina seliphinde futhi libuyele ekhaya kuwo lo muzi obekade kuzohlawulwa kuwo. Kunalokho imane ibekwe emazenkeni noma emathayileni. Endulo ke amathayile bekade kengekho. Kodwa bekade kugawulwa izihlahla amahlahla kubekwe lapha bese ibekwa inyama noma ilengiswe khona ezihlahleni mawukuthi mhlawumbe zikhona izihlahla eseziqinaqinile eduzana lapho lenkomo ihlinzelwa khona. Kwenziwela ukuthi ivome igazi ngoba phela inyama yonke vele ke kufanele ukuthi ke yenekwe bese wazi ukuthina ukuthi ke ivome ke igazi. Leyo nyama leyo iyenekwa ngaphandle komuzi lapho esuke ibulawelwe khona kulowo muzi lowo bese idliwa iphele lapho noma okungenani yabelwe omakhelwane nalabo abasuke behlula ngendlela ngoba kwehlulwa ngendlela yakhiwa benikezwe ke inina lapha ke mhlawumbe nikamavenge amantshontsho behambe nawo beye ekhaya. Leyo nyama futhi ayidliwa umuntu ongenayo ingane. Ngiyaphinda futhi ayidliwa umuntu ongenayo ingane. Leyo nyama lokusuke kuhlawulwa umntwana osuke etholwe ngaphandle komshado. Kugezwa amagceke akithi koSothondoso ukuthi siyaxolisa bonxumalo ngesikwenzile. Besicela ukwageza amagceke ala ekhaya. Siphinde futhi sibuyise nesithunzi ezintombini zendawo. Sixolise nasezinsizweni ngokuthi inja yakithi idla amaqanda alapha ekhaya. Ngakho ke lo nyama leyo ingamane idliwe umphakathi iphele noma behambe nawo kulabo bantu baye emakubo bona kodwa ayingeni lapha ekhaya kithi la khona kunalamanyala enzelwe khona.
Singeze sahamba ke bakithi ke singeze ke sayanganxanye singemanzi. Kodwa ezinye zezinto ezenzakala namhlanje ziwumphumela okwephulwa kosiko nolwimi lwethu. Kunosiko mpilo thina abantu abamnyama esiphila ngalo okufanele ukuthi ulandele lona. Njengokuthi umuntu omdala akashawa. Kuyisizulu leso futhi kuyisiko la noma ngabe ngubani umuntu. Umuntu omdala akashawa. Inyama yeNhlawulo ayingeni ekhaya. Ingane ezalelwe ngaphandle komshado iyahlawulwa. Kuhle-ke insizwa ukubona insizwa kuthiwa ikhipha inkomo iyohlawula umuzi wakwaNxumalo. Lokho kuyenza insizwa nayo ihlonipheke naphakathi kwezinye insizwa. Kodwa qaphelani ukuthi uma kuzohlawulwa ekhaya kini makungenziwa amanyala phezu kwamanyala. Leyo nyama ayidliwa umuntu ongenayo ingane. Leyo nyama ayingeni ekhaya kulowo muzi osuke unalowo mkhokha lowo. Leyo nyama leyo idliwa ngaphandle, iqedwe noma iphiwe omakhelwane noma omadlula ngendlela. Ilelo nina bakaMthaniya.